kodwa phela saphansi nisivumele isikipiti kunzima la ngaphandle. Ngicabanga ukuthi leli thuba asithathe sidedele ubaba uDeputy Mayor ubaba Mkhize asithathe asibeke okuyena omele umkhandlu, asithathe asibeke kade efikile. Siyabonga lokho ukuthi sibabone bekhona behleli nathi, bazi ukuthi sikhulumani nabo, bagqugquzele babeke imbono ukuthi yini ekufanele siyenze esingayenzi kahle. Siyabonga baba. Ngiyabonga baba. Ngicela ukuthatha le thuba leli ngibingelele ubuholi beSantago yakwaZulu Natal, buholwa ngubaba uManqele ongathi namhlanje ngaphakathi. Ngibingelele ubuholi beregion yethu eSantago, buholwa ngubaba uMsweli. Bese nami ngiba opportunistic nami ngibingelele u-association wangasekhaya i-Edenskop Mafundze Ncwadi Tax Association. Ngiyayibingelela abantu bangakithi nabo ngoba ngumxolise nguyena nje namhlanje ngeqhaza bandlala ngoba kuba wawungekho association angeke ngikwazi ukugibela ngisesikoleni. So nje baneqhaza elikhulu abadlalile empilweni yami. Now ngifisa ukubingelela bonke osomatekisi abakhona, ikakhulukazi o-driver kanye no-conductor abakhona ngaphakathi. Now uma kuthiwa-ke sizohlanganela erenke, nami ngeke ngathuka kancane ngathi hawu, why singahlanganeli e-City Hall ngoba sizobanika nje mahhala e-City Hall, ngeke sithi bazoyikhokhela. Kodwa ngiyabona ukubaluleka kokuthi size lapha erenke ukuze sirelate nempilo eyenzakalayo erenke. So ngifisa nje ukuthi decision ethathwe ukuthi kuziwe la sibonge kakhulu. Baba uManqele, sinobudlelwano obuhle noMkhumbundlovu eSantago Association, sinobudlelwano obuhle kakhulu siwumasipala. Siyakwazi ukuthi sibe nemihlangano la bezoza khona bephakamise besho izikhalo zabo abanazo, bese nathi siyakwazi ukuthi sibahlangabeze ekutheni lezi ziphakamisa abazishiyo, bese siyakwazi ukuthi sizihlangabeze. Siphinde saba nohambo nje nabo, sivakashele wonke amarenki akhona lapha edolobheni ukuthi siyozibheka iy'ngqinamba abanazo emarenki ukuthi nendawo ezingama-open space abacabangayo ukuthi ngokubambisana nabo bangakwazi ukuthi bazisebenzise kunokuthi sizishiye zihleli kanjani. So siwumasipala sifuna ukuveza lokho ukuthi ubudlelwane thina lapha eMkhumbundlovu bubonakala kubuhle kakhulu. Asigcine-ke ngokuthi ubudlelwane bethu sibusebenzise lapha edolobheni, even ezindaweni emalokishini ezinasemakhaya siyakwazi ukufinyelela khona, basikhombise izimo zomgwaqo lapha amatekisi abahamba kona ukuthi bacabanga ukuthi kuphi kumele sikwenze, okuningi abaphakamise sesikwenze. Ngoba ukuba bebengekho bengeke mhlawumbe sabona ukuthi sekunama-catch pits aseblokile esethi uma linethi izulu amanzi agcine esengena emgaqweni, kodwa because sibambisene azange bahambe beyokhuluma kathi ngathi beze kuthina, sahamba sayozilungisa lezo ngqinamba. Ngifisa ukuphakamisa lokho, ngikubonge nje ukuthi ubudlelwano sengathi bungaqhubeka bube buhle kanje, sibonisane ngaso sonke isikhathi. Now inyanga-ke lena ye-public transport egqugquzela kakhulukazi i-public safety, but ngifisa ukuthula nathi ukuthi iziphi iy'nhlelo esinazo njengomasipala kule nyanga. Now kunomgaqo lana okade usulimele kakhulu kuthiwa nguMbubu Road, uma udlula unyuka uya ngaseSweetwater. Kuyimanje senza i-resurfacing kulowo mgaqo ukuze iy'moto zama-pedestrians, iy'moto zabafowethu abasembonini zingagcina ziqhunyelwa amasondo zinyelwa ngamarini. So lowo mgaqo siyawulungisa, sifisa ukuthi sibekezelelane nani ngoba kuzoba khona ukuthi kube khona i-delay. Le delay ezoba khona ibanga i-traffic, kodwa izobe izosiza thina ekugcineni ngokuthi lo mgaqo sizowulungisa. Kulo mgaqo osulimaze kakhulu iy'moto okuthiwa nguMokhom Road, onyukayo usuka phansi uphumela phezulu edamini omoya kaMphumuza. Lo
umgaqo loyo unalezi ihlahla ekuthiwa ngama-jacaranda trees. Lezi ihlahla iy'mpande zazo ziyanaba zingene emgaqweni zikhumise umgwaqo. So ngoba ukukhumise umgaqo ugcina ama-potholes amaningi ukwenza i-patching every day gcina ku-cost. Lowo mgaqo sokwenza i-resurfacing. So shuthi abaqhamuka kwaMpumuza i-Taxi Association sizokwazi ukuhamba emgaqweni ozokwazi ube sesimeni esigculisayo ngoba wonakale kakhulu ngalesi kade silungisa umgaqo lona u-Idingale Road kuba umuntu uyazi-ke lona-ke we-IPTN. So iy'moto be-divert i-transport iphume ngale wagcina lo mgaqo usonakala. So siyawulungisa nawo lowo mgaqo ukuze amatekisi angagcini ehlukumezeka kuqhuma amasondo ngoba amarimu nsuku zonke. Now siveza lokhu nje ukuze sonke sikwazi ukuthi sazi ukuthi iziphi inhlelo masipala onazo. But ngifuna ukubonga ubaba uMsweli. Ubaba uMsweli wake wakhipha isimemezelo nje la ethi uma uya kwenye yamarenki lapha eMaritzburg yodinga ube namakhala e-aluminium. Now sabe sengithumele ilamithimba ukuthi alihambe liyobheka kuleyo renki. Lokho kukodwa kwakwazi ukusigqugquzela ukuthi sibe on our toes ukuqinisekisa ukuthi izindlu zangasese emarenki siyakwazi ukuthi sizixoxe. Kunethimba lasemsunduzi lanandi elikhona la i-station full time la ukusevisa lama-toilet lawa ukuthi abe sesimeni. Ngithi uma ngikhulumisana kanye nabo that day abasebenzi basemsunduzi beyozigqaja ngokuthi uma beserenki bangafuni ukuya laphaya ngaphesheya e-333 beyothumela le renki bese beya la e-toilet laserenki. It will be that day labo bengithi thumbs up senisebenzile. But uma uzothi ungabi proud nge-abolition facility emanejwa wena kodwa uma use-Liberty Mall ukwazi ukungena kwi-abolition facility emanejwa abasebenzi abawu-3 abaqashwe yi-private company kodwa ube proud ukuthi uzongena kuyona kodwa wena la usebenza khona awukwazi ukuya khona. That means that umsebenzi wakho awukawuthathi serious. So-ke zinhlelo-ke esinazo lezo ukuqinisekisa ukuthi ama-abolition facilities abasesimeni hhayi ukuthi baba uMsweli baba uManqele siwaklina simply because kuzofika le program. I-program lena sithe sizongena kuyona. Now kunohlelo engilicelayo la abafowethu o-dry laba besilisa hayi bayangikhosta nami bakuManqele. Uyabona bakuManqele uma sothatha ithona uma sisuka la siye kulolwadonga loluya. Now amaphutha sifundile kuwona siwadungisile ama-abolition facilities but bona bayaqhubeka basebenzisa lolwadonga. Now lolwadonga uma ulisebenzisa ayikho into strong njengomchamo. Umchamo wabulala iposi ngasekhaya waligugisa nje waliqeda nje incwadi nje asisazi ukuthi sozikhipha kanjani because abantu babechamele eposini. So kuphuma iphunga elingelihle. Now siyacela ukuthi siwasebenzise ama-abolition facilities. Siyazama nathi ukuwahlanza siqinisekise ukuthi azoba sesimeni. So uma sizokwazi ukubambisana kanjalo sizokwazi sonke ukuyigcina le ndawo esisebenzela kuyona okuyiyona sithi i-taxi industry ingumgogodla womnotho wedolobha lethu. Ngoba uma kuthiwa i-taxi industry ayi-operate abantu abakwazi ukuza bezosebenza kwizimboni ezikhona edolobheni lethu eziphinde kube izona ezithuthukisa zikhuphula umnotho wedolobha. So imboni siyayibonga kakhulu nathi uzosithatha sikubeke emahlombe ethu ukuqinisekisa ukuthi indawo lapho imboni isebenzela khona sizoyigcina isesimeni esiyokwazi ukuthi siziqhenye ngayo sihlale khona nje singaqoqedwa ngensamo. So ngoba sihleli la sinethezekile ngoba siyabona ukuthi isimo sephunga asikho ngoba siyakwazi ukuthi sisebenzelela ngoba abantu bakithi abamnyama imajority yabo isebenzisa amatekisi ukusuka emakhaya iye emsebenzini noma iye esikoleni. Iphinde le mboni le ibonwe ngabantu bakithi. Yingakho-ke kumele siyisapothe ngazo zonke iy'nkinga. Umbike ngifuna ukuwubikela abafowethu bemboni. Ngesonto elidlule bekade siye ngapha kwendlunkulu ePitoli. Besiyokhulumisana
National Treasurer no-Department of Transport. Siyocela ukuthi uphinde usibuyisele ohlelweni le-IRPTN. Now, i-presentation esiyethulile laphana ibukeke ngokwethu ukuthi yaba-convince impela ukuthi kungenzeka basibuyisele. Uma besibuyisela-ke ohlelweni sobe sesiqhubeka babumweli nengxoxo phakathi kwamasipala kanye nabanikazi bemvumo. Ngoba siwubonile umgaqo ukuthi uma usuka eKidindeni uzongena edolobheni kulo market ukuthi isimo sawo sesikanjani. Uma le project izoqhubeka izokwazi ukuqhubeka iwakho umgaqo size siyofika enodini. Ekushoyo ukuthi infrastructure yethu izoba sesimeni esizokwazi ukuthi sizigaje ngaso. But thina sidinga ukubambisana singabi nokwebana phakathi kwamasipala nemboni. Kuthi la singenzi khona kahle nize nisitshene bese siyalungisa. Nathi uma kukhona singaboni khona kahle simtshene silungise ukuze lo mphakathi wase-Pietermaritzburg namaphethelo ukwazi ukuthi kube nguwona uyokubhenefitha kule ngqalasi. Now le ngifuna ukuyidlulisela-ke manje kubagibeli. Kuney'ngane zethu labazali ezihlala lawo yabo bangiphuma nani la siye la kuney'ngane ezihlala ezasuka ngokuhlukahlukana emakhaya, but lezi ngane ziyangikhosta kakhulu. Zike zafaka iy'ngubo la kwablokha ama-toilet, ziy'ngubo zazeza amalala ngazo shuthi uma kuzimvula bazithatha bazifaka kuma-drain. Uma abantu bekusebenzisa ama-toilet awasasebenziseki, ama-toilet aseblokile, ziy'ngubo zalezi ngane zethu esezinegama elihle kuthiwa ngamaphara. Now sifica izitro, ama-straws amaningi kuthiwa bakha ngawo waya abawusebenzisayo engene kulama-toilet lawa ablokile, blokwe lama-straws lawa asakwazi ukusebenza. Lana-ke ingcapha ngizoyibeka kumina nawe, ikakhulukazi thina abantu besilisa esifike sibe ney'ngane bese siyaziphika, bese ingane ikhula ingenayo i-father figure role empilweni yayo. Ngesikhathi ingenayo i-father figure role empilweni yayo yenza noma yini, igcina isihambile siyoba nephara ihleli lapha edolobheni ngoba ingafuni ukulawuleka ekhaya. Now uma isilana-ke idamage la-infrastructure yamasipala. Siyacela nje ukuthi siwumphakathi, imboni ibiyaziwa ngendawo very disciplined, awekho utsotsi owehambela ngaserenke noma ubona izigebengu ngisemncane wawubalekela ngaserenke ngoba wawazi ukuthi abafowethu bamatekisi bazokuvikela ezigebengu. But la ngibona amaphara sekuyikhaya lawo khona la. Into engiphathe kabi eBakmanqele, njalo ngomhla ka-15 sikhipha amaphoyisa sicele no-SAPS onke bezedolobheni ngoba kusuke kuyi-payday ukuzokuvikela izakhamuzi zase-Pietermaritzburg ngenxa yamaphara amaningi asedolobheni. Sithe uma senza leyo operation la abafowethu bemboni babafihla labafowethu abadayisa into ezingekho kahle la. Kunerenki la kwakwirenki yaseSobantu ilayisha i-long distance ayingenile ngaphakathi okuyibhangile la ngaphandle. Kunamatenda amaningi abekwe laphana, angazi kwenziwani khona, angifuni nami ukucabanga kwenzakalani. Kodwa sithe uma sifika kwi-operation asificanga lutho, bonke abantu nento zabo bafihlwa abafowethu la ngaphakathi abadayisa into ezingekho emthethweni ezibulala ikusasa lengane zethu. Ngiyacela ukuthi sibambisane ekulwiseni nalokhu. Now asikwazi ukuvumela isizwe sakithi sife siphele, kodwa ngokubambisana sizoligcina leli dolobha, sizosibuyisa isithunzi saleli dolobha njengoba nikwazile ukuthi kunisibuyisa isithunzi semboni yamatekisi. Namhlanje ngifunda okuningi okwenzakalayo la embonini. Ngiyabonga baba Msweli ungifake nasekugcineni ukuze ngifunde kuningi okwenziwa imboni ekade ingakwazi. There is a training academy. Kuney'ngane eziwu-21 zalapha edolobheni lakithi esezifundisiwe ile mboni zathola i-national certificate. On top of that baphinda futhi bakhelwa nama-driver's license. Imboni inama-learnership eplace
ey'nkampanini ezisebenzisana nemboni 90% waleziyo ngane ziyaqashwa permanently. Labo ku-10% kusuke kuyindlela abaziphethe ngayo ebantwini bangaqashwa. Ngiyazigqaja ngemboni yamatekisi. I can simply say nami, I can safely associate myself. Now, lento engiyenzayo nifake i-challenge kuthina njengomasipala ukuthi nina njengemboni uma nenza into eziningi ezinhle nenzela umphakathi, ikuphi thina ekumele sikwenze. Mhlawumbe bekumele sifunde kunina okubili nokuthathu bese siyakuthatha siyokuhamba siyokupractice nathi as a municipality. Now, ngifisa sengathi-ke imboni ngakhula, ikhule iphinde ikhule. Ngaye ngathi kunondaba ngelinye ilanga ngikholelwa ukuthi nina abantu abangakwazi ukuthi nizakheleleni ibhange. Ngiyayiphinda le ngithi abantu aba-close ukuthi bangakha ibhange labo libe profitable imboni yamatekisi. Uma ngasubheka ukuthi mangaka amatekisi alapha erenke, ubheka ukuthi sonke uma ngase kuthiwa nikhipha 1,000 rand ezama-taxi owners nivuleleni ibhange bese nifinansa zonke lezi moto lezi nina as a taxi industry, ingakanani imali engakho? I-challenge engiyinika nina ukuthi uma senihleli kwi-executive committee yenu nike nizidingide lezi ndaba lezi, because i-funding nayo, imaseli nayo. Ngifuna ukubuza ukuthi if i-owner ngayinye ikhokha u-15,000 rand ngenyanga ikhokhela ibhange elifinance imoto yakhe, if that 15,000 rand per month comes directly to your own bank, how much you can make and kangakanani i-profit ongayenza, mangakanani amathuba omsebenzi ongakwazi ukuthi wenze as imboni yamatekisi. Ngalawo mazwi sizizwa sithobekile siwumasipala ukuthi uma niza kwi-region yethu niphinde nikhethe idolobha lethu, because ngaphansi koMgungundlovu sinamadolobha ahlukene. Bengingaya eCamperdown, bengingaya eRichmond, bengingaya eHowick, bengingaya eMoy River, kodwa nikhethe ukuza lapha ePietermaritzburg okuwumsunduzi. Siyabonga kakhulu, siyathembisa ukuthi sizosebenzisana nemboni, asenzi i-lip service, kodwa sisho lokhu ngoba siyazi ukuthi umgogodlo womnotho wedolobha lethu usemahlombe. Sengihlala phansi ngizocela ukuthi sihloniphane, sibekezelelane nalabafowethu nodadewethu abafake i-uniform ebrown. Baba Mweni, asizobopha kanjena, ngikhuluma iqiniso. Asizobopha kanjena, siyobopha ngize yabona uma ngingakayiboni imashi yosomatekisi ibheke sithi holding sesiboshwe kakhulu, futhi bazobe bengakwenzi umsebenzi. Sizobe singabophi abantu ngoba sibazonda, sizobe sibopha abantu abaphula umthetho ukuze uma sifika kuDisemba sifike sizingekho ingozi zomgwaqo. Kubanikazi ama-owner, qinisekisa ukuthi imoto i-roadway, ngoba uma ingekho roadway yithi ne-uniform ebrown sobe siyinayo. Okuhleke la sesinalento esiwafakile kumakhamera, le kuthiwa ngiyayisho hayi ngoba ayona imfihlo, fanele niyazi idolobha lethu siyalimonitha ngamakhamera. Kulowo makhamera wonke sifake lento ekuthiwa i-NPR. Ithi izimoto izobe isisitshenile ukuthi ayikho roadway, ayikho license disk. Sizoyimisa eceleni nje siyazi ukuthi vele kuningi okungekho right ngayo, asizoyimisa nje simoshele isikhathi. So-ke driver hambani nolungisa inkinga eninazo, nisondele lapha ngaphesheya enkantolo nikhokha ama-warrant, laba nama-warrant, ama-license a-expayile bawavuselele la ngaphesheya ukuze sonke siphathane kahle. Ngalawo mazwi siyabonga kakhulu siwumasipala waseMsunduzi ukuba yingxenye yalolu suku. Siyabonga.